Sanibonani. Noma ngithi ko. Aw ko. Aw sanibonani. Siyabonga. Akakholakali kumina ukuthi umngane wami ngempela usehambile. Kunzima khona izinto ohlezi mawuhlezi uyicabangela ungayicabangi ukuthi ngempela izokwenzeka. Bengingacabanga ukuthi empilweni yami ngizobona isithombe esikanjena samampintsha. Inhliziyo yami namanje isebhlungu. But into ezokwazi ukuthi siye phambili uthando lwenu enisinikeza lona. And ngiyabonga ukuthi njengamanje lendlu lena igcwele kanjena kuze kube ngaphandle kusho ukuthi ngempela uthando elinalo for Mampintsha, for Big Nazi, for Afrotainment, for West Inc lukhona lukhulu. Mningi kumsebenzi ekufanele siwenze manje oya phambili. Usisi wethu uBabes Wodumo kumele ukuthi abuyele endaweni yakhe at the top. Babes Wodumo efika kwi-industry ube charge 100,000. Ube charge 100,000. And ngokusebenza kanzima ngiyazi ukuthi Babes you can go back to that level. We need the focus, we need to work hard. Lezo zinto letholakali 1 2. Lezo zinto lezo ayitholakali mawu comfortable. So kusho ukuthi kufanele uphume kwi comfort zone yakho usebenze kanzima. Ngoba nangu noSpontshi kumele sifune simkhulise. Mampintsha usishiye nomsebenzi kufanele siwenze and njengomngani wethu esimthandayo thina sokwenza okusemandleni ukuthi izinto azithandayo ziphumelele. So ngoba ngisho futhi ukuthi ngothando lwenu ngiyazi ukuthi sokwazi ukuthi sikwenze. Italent lamampintsha ke bafethu liyinkinga. Yabona nje makukhulunywa ngabantu aba creative empilweni. Yonke into yakhe ayifani neyomunye umuntu. Uzoyihlukanisa nje kancane. Bekhona uBabes. Yizwa nje leli gama limnandi kanjani uBabes Wodumo. Mampintsha lo owakhe lelo gama. Yizwa leli gama bekukhona uMakoya but uMampintsha ufike wathi uMakoya Bearings. Uyayizwa leyo nto leyo. Ukuba creative bekuyisipho asiphiwe uNkulunkulu. Mangake ama group la eSouth Africa or even across the world akwazi ukuthi anyamalale for 10 years mayebuya kodwa abe right at the top. Big Nazi ike yathula yabuya njengamanje inengoma engicabanga ukuthi is the biggest song in the country right now, and that is creativity kaMampintsha no danger. So ke isupport yenu sisayidinga ngoba la ngoma le kahle hle kumele ihlukanise unyaka. Hey, show next. Cela sibingelele umama kaMampintsha, mama kaMampintsha. Nangu mama kaMampintsha ngena. Bengisaqhubeka nayo le ndaba leyo ukuthi lengoma leyo ngeke hayi bafethu kumele ihlukanise unyaka. So ke nami
Sengibatshelile lapha nokho. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Sadlo. Please not forget to subscribe, like and also share this video. So DJ Tira, who was Mampintsha's friend, mentor and the one who discovered him and formed the group The Big Nas, also held the memorial down and spoke. He said the new song that Big Nas released will be Song of the Year for 2022. He vouched in front of the crowd that it will be, and that he is certain that people will vote for it on Ukhozi FM. He also gave Babes Wodumo, who is Mampintsha's wife, some advice. You guys, thank you so much for watching this video, and may Mampintsha's soul rest in peace.